Hey, beautiful people, Asikhulume Podcast phasi komthunzi welanga. Ayi, sami ingenile nje. Ayi, sami ingenile. Yeah, today is Monday morning. Sila ngaphansi komthunzi welanga. Asiyayicocela nje. That's the reason is Asikhulume Podcast. Hey, it's been a week ngigcine kuze la town zochetha chetha nabafowethu. Nomfowethu namhlanje lana, nomfowethu la next to me. Ayi, there are many topic that kufuna sithathe kuwo namhlanje. My brother, kuhamba kanjani? Mfethu man. Yeah. Yeah, hayi. Hey, last week bengithi ngizoza manje, ayi, imvula, imvula, ayi, ya, imvula nayo isiphazamisile. So but hayi, finally we here today. Why not? Yeah, Yeah, mfethu. why not? Sibonge nomdali. Yeah, no, we need to be grateful. Ukuthi sibonge umdali, Ukuthi sibonge ama usigcinile. ancestors. Yeah, ukuthi sikhona, we still alive, we still pushing, we still doing our thing. Why not? Yeah. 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 Are you good? Hayi, 100%. So lo sisters wamtholanga lo social worker? Via yes, phambilini. Yeah. Okay, at the moment akekho umuntu engisadibane naye, yabo. Okay. Kahle kahle nje angisho, uyazi lento yonke la iyakukhipha ekukholweni. Kanjani? Kanjani? What's happening? And manje nalo ukholo lolu, wena mfethu, siqabanga ukuthi siyalazi, sibe singalazi, sibe singali-understand. What are you saying, bro? Usho ukuthini? Usho ukuthini? Ngamanye amagama, in short, wena mfethu, kunabantu abaningi ngaphandle, ake ngibekise incwadi abayifundayo, bafunde le bhuku lelibizwa ngokuthi mhlawumbe iBhayibheli, njengoba sonke silijwayele. Wami, uma sikhuluma iqiniso, mina ngafuna ukuku-challengela, bathi upastor, angazi ubishop wakuphi, kuwo aphethe ama-amplet, angazi itazi ezisuka la up until la ihlomba uthiyami. As long as afunda iBhayibheli kimi, ngimthatha njengomntana ase-creche. They don't know anything about uNkulunkulu. Number one, namhlanje, if you wanna know the true meaning of God and the true ways of living uNkulunkulu, you just have to look around, ubheke izinto ezenzakalayo, so you know. By saying so, ngichaza ukuthi lezi zinto ezenzakalayo angeke uzibone nje nje nje, but sitsheliwe zona njengaseBhayibhelini. Kukhona la kuthiwa khona ngasekugcineni uyobona ngisho ingane noma ubaba noma umama enengane, either way, vice versa, bavukela omunye kanye nemibuso iyakuvukelana, which is what is happening today. In short, mina lokho kwenzakale kimi, wena mfethu, ukuthi in-Eden iforced ukungilwisa ngale ndlela ngilwise ngakhona, aforced ukucreate i-hatred enganeni ukuthi ngizonde ingangizondi, or aforced kwenza zonke lezi zinto lezo kudibane nokuthi ngapha abohada bangangizwisisa, angazi kwenzakalani, ngisho nasemakhodi ngilokhu ngirana up and down. In short, wena mfethu, mina lokho ngiyakubona ukuthi vele kwenzeka phambi kwamehlo ami, yiloko kufanele kwenzakale, ku-understandwa yimi kuphela, ngoba ngiyazi ukuthi mina lo Nkulunkulu engimkhonzayo akusilo Nkulunkulu lo bambiza or umbiza uhlanganise nenye into, njengalabantu, for instance, abafunda iBhayibheli, that book of Babylon, I think, probably, maybe into efana naleyo. That book was even written by omunye umuntu. That guy King James was even gay, uma ungenza enough research. Eish. Uyangithola, wena mfethu? That is why ngithi I can challenge you. Abantu abakhulu abaqabanga ukuthi uNkulunkulu labamkhonzayo uye yena and bambiza ngokunye. Uyabona nje uJesu, umama wakhe siyamazi sonke, umama Maria, angisho? Namhlanje abantu babiza uJesu ngoNkulunkulu. EBhayibhelini akukho la ukuthi uthi uJesu khona, "Bizani mina ngoNkulunkulu," and akukho la uthola incwadi ebhale ukuthi ngokukaJesu, njengoba lapha sizwa ngalama hearsays, amajita boMateyu, boMarko bakhuluma amanga bezwa ama-hearsays. UPaul wafika wayijika yonke lento, wathi abadle nengulube. So konke lokho, wena, kwamanga. That is why even ngi-understand ukuthi even kwawona lama-court lawo esiya kuwo bahluleka ukusi-understanda thina, bafunga ngawo lamabhayibheli. Wena mfowethu, ngingaba-challenge ngaloko ngani, ngoba vele lento yenzeka phambi kwami, ngiyayibona, and it's been prophesied, so why not? And vele abantu abakhuluma iqiniso bayi-few. Kungako even the very same book, which is the Bible they are reading, iyasho ithi abayokugcwala ngisho lesandla sokunene labayobona mhlawumbe labakhona uku-understanda or labayongena. Kuningi, wena mfowethu. Siningi ikhiye kufanele uziphathe nangabe uwumuntu uzokuvula kuleya ndawo. The only thing you need to do uku-understanda this whole situation, bra. So manje mina anginankinga, ingane ayikho kimi, it's fine. Well, abantwana babafana nginabo bayi-three. It's so unfortunate ukuthi la bantwana bami kwamanje, I just hope ukuthi bangizwa omunye nomunye. Into engifisa ukuthi uNkulunkulu angenzele yona, njengoba ngicela kuwo wonke umuntu ukuthi sithandaze kuNkulunkulu, simbonge, sicele i-guidance from yena, si-guide please nalabantwana bami laba, abenze the righteous sons and then aba-guide ngendlela e-right. Ngiloko kuphela engikubongayo kumdala. Okunye nokunye okuphikisayo lento engiyishoyo, I challenge them right away. Ngifuna ezaphethe iy'tifiketi ezingaka. UNkulunkulu akafuni isitifiketi. That is why even mfowethu namazwi wakhe wokugcina aphuma from an unlearned prophet, uyangithola? Yeah, if you will only do enough research, uzobona ukuthi there is only one inkolo le ebalulekile, kwayona iBhayibheli ikuthumela kuyo. Omunye nomunye sebangamane bayidoje njengoba benze njalo kwasekuqaleni. Uya-understand wena mfethu? That's how inkolo injalo. Singakhulumi ngithi mhlawumbe ngiyabekisa ngithi, hey, sikhulume nge-Christians or sikhulume nge-Judaism or sikhulume ngani ngani, because mina nako ngile-Muslim. Singabali kanjalo, sikhulume nje ngoNkulunkulu. UNkulunkulu akanamuntu omnyama, akana ini ini. Yabona thina ama-Muslim, yeah, ungaya manje Swaziland, sikhuluma nga same lingo, same language, sithandaza ngesikhathi esiyi-one. Ungaya manje uye eCongo, uye eMorocco, wherever, Zimbabwe, noma kuphi la uthanda khona, senza into eyi-one. Ngani? Ngoba uNkulunkulu uzwana nokuthi enze into eyi-one. Ngeke uNkulunkulu umuze athi ngiya uthi uNkulunkulu si yonke into si, yabona? So nina lapha kule nkolo yenu anisebenzisi iBhayibheli? Good question. IBhayibheli asikusebenzisi lokho. Into engayishisa nje ukuthi noma ngayithola Anisebenzisi? iBhayibheli, no, thina sisebenzisa iQuran. What's Quran? Quran. What's that? The Quran, it's an interesting book that will guide you. Apparently that book ifike ngalomfowethu, one of our prophet, uMuhammad, igama lakhe, yeah, ngibe ngokuthula. Lafika ngaye. Uma ungabheka kule Bible losho lona, kuDeuteronomy, the whole chapter, you can read it, you can take your time, izokutshela ukuthi udleni nani nani, ukhonze ini nani nani, bese iyabuya lapha ku-verse 18, Deuteronomy chapter 18 verse 18, uthi ngiyakunisela umprofeti. And then loko it was taken from the book which was Torah. Now kuze u-understande kahle, kunamabhuku wena mfowethu. UMoses waye one of the was-servants, one of the prophets, usebenzisa iTorah, kuneSaburi and then kune-Injil and then kugcina bese kuba nakhona iQuran. UJesu wayefundisa nge-Injil, all those books ngalesikhathi. Njengoba ngikuchazela nje in short, yabo, ngitshela ngithi bo-King James benza burikiri, kwaphuma maningi mabhuku, kunama-Book of Esther, Book of Barak. Labo, that is why iBhayibheli uzwa bathi ngokuka sibani, ngokuka James, ngokuka those were their visions, those, and a-contradicta lam. They already something like 50,000 errors on that particular Bible. I can show you, ngikubonise one by one. Lo thi nangabe njengoba ngisho ukuthi mina ngiyam-challenge noma ngabe ubani athi ubishop bani bani wakuphi kuphi or whatever, abuye la ngitshele ukuthi lama 50 errors ngimvezele wona na, awamakhe nakakhona, uyangithola? So ngale Quran yona ke nayo ayisimbhalo wakhe, what do you call? Muhammad. Muhammad. Yes, akusumbhalo wakhe, umbhalo kaNkulunkulu. Let me Kanjani? Yeah, kanjani ne, let me try ngikubeke elayitini. Yabona eBhayibhelini, kuDeuteronomy, bakhuluma ngomprofeti lo ampura cishe afane noMose. Angisho lento sayi-summarize manje, sothola isikhathi ngelinye ilanga sibeke in details ukuze siluleke abafowethu abalimele enhliziyweni njengami bakhona ukulapheka. Uyangithola? Right, didenge kanje wena mfethu. Laphayana lo mprofethi abakhuluma ngaye, baphinde bakhulume ngaye futhi ngale ku-Isaya. Lo mprofethi loyo, uma ungathi uthatha ukubheka wena, abafundisi abaningi abakhulumi ngayo uma ubabuza ukuthi ubani, ngoba umprofethi u-Emmanuel, lokhu uJesu siyasazi isiprofetho sakhe, kuyakhulunywa ngaso. Loya mprofethi loya kwakhulunywa ngaye kuthiwa incwadi yokugcina. Lezoluleka abantu lengeke ukuthi noma ngabe ubani umuntu abe na that power yokuthi akhone ukuthempara, ayithemperishe, aphendule into laphayana ayenze yakhe, njengeBhayibheli. IBhayibheli uma uthatha ukuyimamela kwangazuthi umuntu wesi-3 uyakuxoxela, uyabona, ukutshela isitori ngathi uxoxelwe ngesibani. Those are hearsays. But when you check now the difference between the Quran and the Bible, there's a huge difference, because the Quran wathi bathumele the angel Gabriel ukuthi izofundisa for 23 days, izoyitshala emlonyeni ka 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 Muhammad, uprofeti wethu. Bekayitshala kuye wonke lamalanga lawo, but bekangayitshali njengenhlanyelo. Bekafika amtshele ngale ndlela bebacommunicate ngayo ngoNkulunkulu. Angisho, yazi uNkulunkulu akacommunicate kanje njengami nawe. Yes, and ngalesa sikhathi lesi angeke kufane nalesi sikhathi samanje. So bekathi uma fika kuye each and every day, uma fika na this particular verse, him, he will recite it, because yes, because ifika njenge-recitation thing. He will recite it, and when he get back home, obviously they will take a piece of, ngalesa sikhathi bekubhalwa phezu kwale ndwangu kanjalo kanjalo or whatsoever maslate, babhale babhale for 1400 years. Now uma ungabali siloku busy, and phambilini vele i-Islam or ama-Muslims awakudala kwayena nje u-Adam, wonke umuntu uyaprostrate bhuti, uwa ngobuso. Kwayena uJesu bekafundisa lokho, njengoba namhlanje bayijikile abantu nabacabanga ukuthi bambulele sebamkhonza. The-time akhona belingekho isonto elithi Jesus Christ bani bani, mara sewufile sebathi, "Hey, Jesus Christ." Kwayibona le. So now we need to fanele silapha abantu baningi, abantu abadukile, kodwa wena ngalesiprofeso lesokuthi abayukugcwala isandla or mhlawumbe abayukuba baningi, vele kufanele badideke. Kanti nalesi profeso esithi they will run from south to north, from probably east to west, all four corners of this world, up and down, bagijimela lokho, but bakhohlwe nje ukuthi that is why wena futhi uNkulunkulu bani. And uma uthatha ukubheka, abantu sebakhohlwe ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu, sebabhekane nezinto zabo. Njengamanje sengikhohlwe ngokwenza umsebenzi kaNkulunkulu, ngistresse ngale ndaba yani yengane naloku. Kanti uyabona, uma ngazi ukuthi yena umdali owaziyo, umboni wayo yonke into, yena longabonwa, umdali wezulu nomhlaba, wena mfowethu, le ngane la ikhona, kube ngiyazi ukuthi mhlawumbe or kunendlela ukuthi angangibonisa ngayo noma ukuthi safe noma kanjani, bengingeke ngize ngistresse kangako. Before bobelievela kweBhayibheli? Ya, angifuni ukukutshela amanga wena mfethu, ngingabala amasonto. Ungena kanjani ukuze ubelievele kweBhayibheli? Right, athi ngikutshele kanje. Uma ngisakhula, uyakhumbula ngike ngaku-highlightela ukuthi ngike nga-experience some harsh, yeah, between ngibona kushona kwe-old lady and so on. Now ever since that day, bro, umqondo wami waswitcheka ngenye indlela. Kusho ukuthi noma bengiya esontweni, and thina ekhaya kithi bokunamadlozi akuthiyami straight, yabo, tsengelo ngiyalathi straight, yabo, mtundu galo, right? Ngikhulele kuleyo background. Now ngathi uma ngibuya ngikhula, olady selibhodile, and olady belisonta kwelinye isonto, yabona, ungangena kule sonto lelo. But then bekunenkinga leyi-one bengihlala nginayo. There was always this emptiness in my heart. Ngabuya ngangena, ngihlala nabazalwane mina, ngihlale na deep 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 Christians endlini, kodwa besiya esontweni, siya siye ematendeni, siya emasontweni, siya kuphi kuphi, ngibuye na this emptiness. Ngangena kwamanye amasonto, kwelinye ngingene ngibuye na this emptiness, ngihambe imilindelo ngibuye na this emptiness, up until the day la ngafike ngabona khona. Nami bengilokhu ngenza i-research ngokwami, wena mfethu. Ngathi uma ngifika ngibona le ncwadi le bayibiza ngokuthi i-Quran, ngathi uma ngiyithatha ngiyifunda, ngila nga-understanda khona ukuthi okay, right, la ihlukile. Ngabuka ko-Judaism, ngabuka abo-Witnesses of God and whatsoever, ngabona those are just waste of time, ngokuvusa ekuseni ngabo-5 ekuseni for nothing. Ngabheka ngithi yoba this So yeah. Sorry, sorry ukubamba mna. Before ufika Quran, what was happening in the Christian area, world le ubukuyo leso sikhathi leso, uze uthi bowubuya endlini u-empty, ufile ngathi awukafulfilli? Deep down in the heart, umfundisi bekapreacha whatsoever ayipreachayo, le nto bekayipreacha bengizwa kwangazi ukuthi ulandela mina. Kanjani? Le nto bekazoyikhuluma mina bengisuke sengiyazi, angazi nami kanjani, but bengifila as if lo muntu uhambe ngiyathi if I was him. I wasn't gonna say this, I was gonna say this. Can I try to correct him there? And then ngifile ngithi awuzomuzwa lo angathi angathi. And then the next thing kube something similar to that. Hayi ukuthi bosenza into right because ngiyaconnect. Lokho mhlawumbe bekungibonisa ukuthi lento abayenzayo already ngiyibonile phambilini. Kungakho ngithi mina umuntu odila ngeBhayibheli ngimthatha njengengane ese-creche Kanjani? or before eqathuzayo. They don't know the truth. They still need to know the truth. But it's so unfortunate because of the prophecy that's been prophesied. Yokuthi vele sizobafaka imithwebeba, so sizovala, there will be barriers. The back, the front, imithwebeba emadlebeni kanjalo bacanga ukuthi babona kanti bangaboni. Emadlebeni kanjalo bathi bayezwa kanti dololo. Kuningi mara isikhathi angisho siyeza for that. Probably. Let's hope. Yabo. So ke lokho wena mfethu kufanele sikukhumbule nathi emqondweni ukuthi sibe nako ukuthi konje kasekugcineni koba kunje. Then look around. Are people trusting in you ukuthi vele kulezi zinto zikaNkulunkulu osikhulumayo na? No, only a few will. Why? Because there's a prophecy efanele idile ngalokho. Uyabona? Ngisho namanje uma ungangibiza or ngibize one big radio station mhlawumbe la kunomfundisi lomkhulu abamthembile ukuthi mhlawumbe whatsoever. Ah, ngisabi lutho. Because bakhonza into ehambisana negama lomuntu. Wazi wangitshela ukuthi igama lakasibani, then kodwa. Ekurani kuthiwa ekurani kuthi ligama lomuntu. We dealing with God only. Umthandazo nje sisebenza ngoNkulunkulu lapha kuphela. Awubizwa okunye ngaphandle kwaNkulunkulu. Anawo Kanti amagama abantu. Kanti akushiwo ukuthi uNkulunkulu uwe. uNkulunkulu lolo phakathi kuwe. No. uNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba. uNkulunkulu uye ocreate yonke into la. But ngani bathi bakwakhe nge-image yakhe and ukuwe uNkulunkulu nguwe, you can make things happen. Yes, that does not mean ukuthi by my power. I mean I can only But do things. That's the reason I'm sorry ukubamba akusho ukuthi uma uNkulunkulu wena wena hamba uye ngalabanye abantu kumbe uye ngalabanye abantu kumbe babhilivele kuwe whatsoever. But uNkulunkulu kuwe. Yes. So that's the reason esikhathi bakuthuma ukuthi hamba uncede lo muntu loyana nani. But don't say ukuthi ya ngokuncedile ngifuna imali lesona, or I must open a church nani nani and you must funa ungipraise or worship me. Understand, you understand? Okay. I think the power mina mangi-analyze mangithi ngiyabuka bathi hamba utshela abantu ukuthi umkhumbuzo ukuthi unguye lo Nkulunkulu yena, he or she can make things possible. Uyazi uNkulunkulu, yeah, ngiyakuzwa ngale ndlela usho ngakhona. It's fine. Uyazi uNkulunkulu ufuna senzeni thina singabantu? Simple. Ufuna sikhumbule yena simthandaze. And then sikwazi ukuzila, sikwazi ukunikela, sikwazi ukubingelela, ukuhlonipha. But ngicela kubuza my brother. Yes. Before kufika la maQuran, before kufika leli Bible, bekungekho lekukholelwa ukuthi uNkulunkulu ukhona. Omkhulu omkhulu uNkulunkulu bekhona. Omkhulu omkhulu omvela kuqala, the creator whatsoever ngani. Uyasola khona. So why nyalo thina shift, why thina singagubhi deep before sinaka la maQuran, before sinaka the Bible, ukuthi kuqala bekuphilwa njani? Because thina nyalo we going through ma steps alomunye umuntu abhalwe phansi. That's the boring part about this. Ufuna ukulungisa la. Ngilungise. Yeah, uyabona ke kuze silaphana. iBhayibheli into efike kamuva kuneQuran ngokomthetho. iQuran imithetho leyakudala. Le bekade isetshenziswa abogogo nabogogo mkhulu. Kanjena ke wena mfowethu. Usamkhumbula uMose? Angiyazi iBhayibheli, ngiyazwa nje. Okay, in the Bible, now there's this guy, Moses. Apparently uMoses just rough sketchela sona le story uzokhona uku-understand. uMoses beku one of the prophets wazalwa. But then before azalwa uMoses bekunenye inkosi bathi uFaro inenhliziyo embi. Bekanama powers uFaro. Kodwa bekaphiwe uNkulunkulu lama powers. Mara ngale ndlela uFaro bekaseka behave ngakhona bekaseqabanga ukuthi kwayena unamandla ukudlula uNkulunkulu. Ngelinye ilanga kwafika isiprofetho sokuthi uNkulunkulu wathi la Faro lo khosi wakho lo ngathi uyaphapha uzokuhlwitha nje. Ngaphandle yeah lona yena wafoster ukuthi ngale ndlela bekatreatana ngabantu ngakhona nangale ndlela vele sekenza ngakhona ngisho nakumdala angamhloniphi. Wazalwa ke uMose. Ngalesikhathi sekazelwe uMose with the time ekuphuma lesi prophet kanti uMose was one, he is the one okufanele ahlwithe lo bukhosi bona lo bakaMoses. Uyabo, I mean bakaFaro. Kodwa ngamandla kaNkulunkulu uMoses wathi uma ezwa lokho ne no uFaro wathi uma ezwa lokho Wathi wonke umuntu onengane encane from the age of 3, I think 2 kuya phansi, bababulale, ngoba kusho ukuthi yibo laba bazo le ezokhula le nkosi ithathe lo bukhosi bakhe, because he knew ukuthi lo mntana uzozalwa la lothatha ubukhosi bakhe. When he grew up, uMoses wakhula ngamandla kaNkulunkulu. Do you know ukuthi ukhulelwe esandleni saka sakalento saka sakaFaro, but ngaphansi kwesandla sakamamakhe, under that house, because now umamakhe wezwa lokho ukuthi uzobulawa, wamthatha wamfaka emantshini, wamfaka ngase on the lake, and apparently wahamba ngalo mfula, wabonwa umfazi kaFaro. Wathi uma mbona umfazi kaFaro, ngamandla kaNkulunkulu wacreate uthando kuleya ngane, wacreate uthando nakumamakhe, wacreate uthando ngisho nakuFaro. Bayithanda leya ngane, bayithatha, bayikhulisa kubo endlini, uyayibona. Bathi uma bayikhulisa laphayana endlini, there's some major things that did happen there, but ngamandla kaNkulunkulu kwenzakele la. UNkulunkulu, wena mfethu, laphayana laba bebanesa le ngane. Cabanga umntana ona-2 years, akekho lo bekafuna uku-accepta lo mntana, bekangafuni ukuthatha elinye nelinye ubisi laphayana. Kodwa-ke ngamandla kaNkulunkulu kwagcina ukuthi umamakhe kuba wuye logcina atholakala laphaya azoncelisa le ngane up until ikhule. Kwathi uma sekakhulile uMose, kwenzeka by mistake kwafanele asize omunye wama-Israyeli laphayana, omunye wamaFilisti. Kwatholakala ukuthi lo amsiza kuye uyashona, ubulawa wuye uMose ngemistake, even though vele uNkulunkulu umdala ukuthi abe namandla, uyabona, physically, uyabona? Mangicela ukubamba umlomo. Yeah. Yonke le nto leqhamuka nayo iqhamuka kuphi? In written. Yes, it's Mina in the ngithe kuwe, Bible. Mina ngithi kuwe, before the Bible, before the Quran, what was happening? Because funa singene lapho thina before we contradict Before. ourselves, because lonke le mibhalo, le mibhalo yemuntu leyo bekafana nami nawe, nawe singayibhala iBhayibheli. Angisho ngilapho kufuneka uzwa kahle, kusho ukuthi nakunjalo kufuneka siqale sibuyele kuphi? Lemuva ku-Adama. Yes, funa sibuyele. Ensimini Yes, yase-Eden, funa ku-Adam. sibuyele, understand? So nyalo I think singasichubeka ngalezo, sichubeka ngayo, but another episode, what we need to do before, funa sikhulume about iBhayibheli liqhamukaphi, liqhamuka kanjani, babhala njani, bathi njani bona ukuthi njani njani, uNkulunkulu ukhuluma nabo njani. Thina, why thina singasakhoni ukukhuluma why sinako nama-vision lawo, but sisole siyadoubt because senemuntu lothathe umbhalo wayenda Wayenda. Wayenda ukuthi this is we need to live like this, you understand? Exactly. Sikhohle amasiko ethu, sikhohle buthine bethu, ukuthi thina sibobani, why you here in life, you understand? Because thina la siqhamuka khona sibuyela phela. Wena, you are born ukuthi ureplace someone lo bekaphila wakini, and kufuna uqhubeke la yena bekaphila khona. That's the reason wathi uthi uthi wenda tindoda yakho wena tingendeki ngonxa uthi you were here for a certain purpose. Ma uthi wena tindoda yakho tenteka makucaca tema, because lo muntu okulethela emhlabeni ufuna aphilela kuwe, ufuna. That's why mabakufanisa wena bathi ufana nazibani bani, ufana, abathi wena ufana naJesu, bamatela kuJesu. Abathi wena bathi ufana neQuran, lo wabhala iQuran, abamade wabhala iQuran watiwa ngiphi. So bathi thina sithi cinzetela ngenxa yokuthi siva ngemibhalo yalabantu. As before sicala ngemibhalo, funa sinake la thina siqhamuka khona sibantu abamnyama. Uzwa-ke Yeah, you le nto can ukuthi continue with the kwenzakalani. story, yeah. It's fine. Uyazi kwenzakalani lapho, wena mfowethu? Hayi, ta eta. Uyazi kwenzakalani lapho? Ngikuphendule fast, uyabona lapho loko sicontrolwa i-environment lesikhulela kuyo. That is why sigcina uthola ukuthi sigcina sisebenzisa le masiko alapho ngalesikhathi leso, sicabanga ukuthi ara kube bengizalelwe eZimbabwe, bengizokhula ngazi ukuthi eZimbabwe kunjalo. Like ngikubekisele, uyabona iglasi yamanzi, uma singayigcwalisa amanzi, sithole clean, sigcwalisa amanzi, uma sengiqhamuka namanye amanzi futhi ngifuna ukuwathela lapho, kuzokwenzakalani? Kuze kugcwale kufanele ngenze njani? Unwanyathi nalayo. Or ngiwachithe? Then how will it happen? Ukhulele wena la eSouth Africa, ukhule wena ucabanga ukuthi indlela yamadlozi, ukhule ngoba ubona ukuthi indlela yamadlozi, ukhule wazi ukuthi indlela yamadlozi yokuphila kanje kanje kanje, uyabona. Kanti-ke lo okhulele eMorocco wazi ukuthi indlela yokuphila kuphela ile kanje kanje kanje. So then i-environment nayo played a very A big huge role role. la esinkulunkulwini. Kahle kahle inkolo eyodwa, wena mfowethu, ngaphandle kokuthi kuphikiswane, uyabona, nalaba njengoba bazama ukuyibulala from kwakudala nakudala, ubona sikhuluma ngabo Noah nabo Mose, kubuye kuboJesu, balokhu bafundisa ngale nkolo leyo, boDaniel, boDavide, wonke la mandla lawo kuboniswa amandla kaNkulunkulu. Bonke labantu labo bebaprostrate. Bebabawa phambi kobuso bukaNkulunkulu. Indlela iyi-one. That is why even nale mithandazo yanamhlanje lesiyithandazayo bekufanele ngabe iyiningi, for sure, plus minus 500 prayers a day, but ngoba bacela ukuthi sicela ukuthi ibe yi-5 le mithandazo for ukucommunicate noNkulunkulu. Yabona, uNkulunkulu wasipha nje ukuthi nginikeze umhlaba, nginisele imvula, nikwazi ukulima, nidle, nazi iy'nkomo, bulalani, nenze kanje, nikwazi ukuthola ubisi, nenze yonke lento leniphile. Sikhohlwe ngezinto zomhlaba, lokhu iy'moto ezi-expensive and whatsoever this. We are the ones who changing everything now. Remember, there were people living in the old days who had powers. UNkulunkulu unikeza umuntu iskill sokuthi akhona ukubona ukuthi lesihlahla lesi, uma ngingalapha le mbuzi yami le, izokhona ukuphila ngoba ngathi iyachuganyana, uyabona? Or uma ngingalapha lokhu nomuntu, kusho ukuthi uma ngingathi la asikeke khona ngimbhandishe, uzokhona. And then thina sesikuthatha lokho, sikusebenzisa ngendawo e-wrong. That is why wena mfowethu, uma ungadifferentiate, ungakubuza umehluko between thina, uyabona amahlombe ethu eme kanjani abantu, uyabona iy'lwane eme kanjani, noma enja noma ikati, awekho njalo. You know why? Because thina sina two angels here. One angel is writing whatever you're doing which is good. The other one is writing whatever you're doing which is bad, either ekukhanyeni noma in the dark. See now, that is why abantu abaningi kuze vele bafike to that stage and to understand ukuthi even le Bible leli lifika kamuva. Kungako iBhayibheli abantu balimodify, balenza into zabo. IBhayibheli selibhuku kuhleshulwe iTora, njengoba bengikutshela, kwahleshulwa iSabur, kwahleshulwa i-Injili le uJesu bekafundisa ngayo konke nje, uyabona? So-ke ngoba lona liyathemparisheka lelo bhuku lelo lebhayibheli itself. Now uNkulunkulu kungako kulo ukhiphile isiprofeso sokuthi le bhuku leli ngizolidestroya. Kwayena uJesu uprophesayizile ukuthi buka labantu laba, ngelinye ilanga bogcina sebathandaza kwamina, and which is what is happening today. Yeah, people are worshiping him as God, and even in the Bible there's no book of him. There is not even a word that says him, he wants to be God or whatsoever, uyabona? So kulapho balahleke khona abantu abaningi, but kufanele silaphane lapho ngoba ukudideka lokho, uyabo understand? Leli Bhayibheli nje uma singalibeka esayidini or silibeke la, bese sibuka lama prophecies abakhuluma ngawo, and then we follow all the books after it, because now vele there must be some books lasiguidayo, and the last book esiguidayo mfethu i-Quran. Angisho ngizoyiphatha uyibone nebhayibheli uyibone, and then mina ngizoba nento eyi-one, ngifuna ukuthi ungiphathele umuntu ozokhona ukubaila out le Bhayibheli. Yeah, because ngizoba ngiphethe manje, nangabe kukhona umuntu ozokhona, ngizophatha umehliso, ngiyiphathe kanje, ngithi ufuna ukuyibhayila out, uyabona, eze ngale ndlela leyo. But mina kuko konke lokho kungivula amehlo ngani wena mfowethu, ngokuthi ngiphuke inhliziyo kule nto le eyenzakele kimi empilweni, uyabona? Before siyivala ne, Akuthiyana. is a topic for another day, the Quran neBhayibheli. And before siyoba sithekele le Quran neBhayibheli, Uzwa kahle. we need to talk about before the life before the Quran and the Bible. Yeah, even kwayena uSathane basambiza u-Iblis. Unabazali phela lo mfo. Yes. Exactly. So now uze uthekele le ndzaba le, it's because of the situation le le kakhulu. Le experience all the way from mncane, yeah. Kakhulu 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 le yencosi nyalo manje, because me and you, we didn't know one another if it was supposed bekungeke kube inkinga yale ncosi, understand? Yeah, besingeke sifike So even nala. you say those people are one of the people, those nabo laba corrupt, labakhohlakele nabo konke laba kwenta ukuthi Ngigcina sengibona Uzofika ukuthi lapho. uNkulunkulu unamandla ukhona, and uNkulunkulu yonke into, wena mfowethu, noma ungenzani angeke umvimbe yena, khohlwa. Ya, ngoba konke okudalwe uye, kwaziwa uye isicalo nesiphetho sakho. So lokho kwenzakele, kungako ngithi mina ngibeka phambi kwezandla zomdala. Yeah, so mina I think wena you need ukuthi konke ukubeke kuye, because I think sokwendile okuningi. Sengikwenzile You understand? okuningi. Ukuthi ulanze ingcosi back, but solo kuyabheka. Ngiyafeyila. And another thing, before we started shooting, uthe baze bamkhiphe kulesikolo Lesethu lesethu, sama-Muslim. is because Mhlawumbe sengilwiswa inkolo. Because inkolo, something like that. Sengiyasola Why, vele. why you say because inkolo? Mhlawumbe ngawo ngombono wakho. Why do you say so? Okay, ukuthi nje simple, straight futhi. Usisters ukwangisendela i-SMS athi umntana uholwa amadlozi. Yeah, wathi ya lo mntana kusho ukuthi, wathi kusho ukuthi Uholwa amadlozi ngoba naku yena sekafike wamthola esikoleni, wamkhipha, you understand? Yini bekwenteka something ngalo mntwana azathi yena uhola amadlotini? There were signs of Ah, that. nothing. I mean, just a very good, good, brilliant boy. I'm telling you, at school he was performing perfect. Yeah, so angazi, mara mina loko yena akwenzile nalabangani bakhe kuyangibonisa ukuthi vele wonke ama-servants, even nabaprofethi bakaNkulunkulu bakudala nakudala, vele bebalwisa bangenzanga lutho. Even namanje mhlawumbe umuntu angafika ngiphushe ngingenzanga niks. Isikhathi esiningi bakubhoqa ngobubele ungekho lapho. Ile nto eyenzakalayo. That is why ngifuna ukuthi wonke umuntu ngimvule amehlo ukuthi, bafowethu, ake nobheka la, nibheke ukuthi uNkulunkulu imuphi enimkhonzayo kahle kahle, ngoba usisters uzolahlekisa incosi, okungizwisa ubuhlungu kakhulu. Angifuni amkhonzise lento zakhe eziphila ezingaphili. Mina ngikhonza uNkulunkulu ophilayo. Iy'thombe. Yiphi lento lekamkhonzisayo nina? Uzofuna ukuthi ayokhonza bona labo Jesu Kristu bakhe. Ngaluthi wena uthi uhlushwa ngamadlozi. Kwakhona lokho futhi, uyabona. But Lokho, wena you those say are you, part you of grew up in a family yemadlozi. Yebo. Aren't you thinking madlozi akho le kakhuluma ngawo? No, i-environment, kungako ngithi mina iyakwenza ukuthi ubone kwangazuthi ku-right lapho khona khona, kanti akukho right, wena mfethu. Uyayibona? Environment kabani, ka-sisters nyalo kumbe kancane? Sengisho ukuthi i-environment, njengami ngikhulele la kunamadlozi khona, lokho does not mean ukuthi uNkulunkulu akekho. Bona njengoba bangikhulise kule environment leyo, then I had to be drained out that madlozi in for into me so that I will know the truth. Njengoba uyakhumbula ngikubekisela ngeglasi yamanzi, uma i-empty empty, and kuze sigcwalise amanzi agcwala, kuze sidraine lawa, it will be a bit of a mission, uyabona. Kufaneke siwachithe or senze bese sifaka amanye, uyabona ukuthi kufaneke vele yonke into ibe ashashe. So then mina ngifuna umntanami noma la akhona khona ne, uma thola just le message kahle kahle, mina lokhu ngobe ngihlaziyela yena umfana omncane ukuthi uma kwenzeka uthola lo mlayezo, azi ukuthi aqhubeke athandaze, aqhubeke adile ngoNkulunkulu. Lokhu kwenzakala emasayidini, lokhu amenza kona, angabi nankinga nakho. Man, ngicela ukubuza wena into eyi-one, ne? Sure. Ukhuluma ngemthandazo ukuthi kumele athandaze. Yeah. Uthandazwa kanjani, my brother? Nangi mina ngazi lutho, angazi lutho ngoJesu, angazi lutho ngoNkulunkulu. I know nothing about the Bible. So uthi wena ngithandaze, ngithandaze kanjani? Mina njengami ngingakutshela ngithi nangabe ungakwazi ukuthandaza ne, iQuran uthandaza from page 1 up until That's the ekugcineni. That's the problem. Number two. Mama, Okay. Mama, yabona, mama, yabona, if you tell me ukuthi go to a scripture, okay. So it's part of the system, bro. The scripture is part of the system. Me, on my side, the scripture is part of the system. That's the reason ilonya lichaya phansi because bayakuthi your script. Uzwa Konke ke. everything, if it goes to a script, ah, no, my brother. Mina ngifuna mina ukukhulume ngokuthi phela umdali umveli kucala. There are ways of ukukhuluma nawe, not the script. Why every time mawufuna sikhulume say to a script? That's the boring part about Angisho about everything, about inkolo, about religion, about everything. Nani nani, you understand? Why we need to ukuthi to a script? Amadlozi bakutshela ukuthi you can do something like that, not nge-scripture. They don't say to a scripture. Nyalo sokuthi to a scripture ngifuna kulapha lo muntu lona nana, you need to go to a scripture muthi lona nana nana. Sala bekude le nto leyo. Okay, let me tell you how did it went up into Angisho ukuthi ukuthi ngipromote amadlozi. Ngikuzwa kahle mina, ngikuzwa kahle. Uyabona lapho wena mfowethu, uyabona ukuthi kwenzakalani ne? I-script, uyabona, njengamadlozi ukuthi ngeke uze ubhale ukuthi lokhu lokhu, ukhumbule kunalento lesiyibiza ngokuthi amajini. Amajini lokhu bakubiza, abanye bakuthi amadimoni, into efana naleyo. Abanye babiza ngokuthi mhlawumbe your spiritual what what. Those ways ile bese uyakhumbula njengoba bengisachaza ngithi abantu abafana nabo Mose bebanama-powers. Siyo-reversa futhi kancane, sibuyele kuSathane. Uyakhumbula uSathane before aba uSathane? Ngifuna ukukuchazela kancane, bekawu-Iblis before bamxosha elaphayana. So now Iblis phambilini, kahle kahle lento ikubuyisela, izosisa lapha kule chapter leya, but ngizoku-highlighta kancane. U-Iblis ngalesikhathi asaphila, phambi kokuba ukuthi kube nabantu la emhlabeni, wena mfowethu, bekuphila ama-jinn, and those jinns were created in fire, uyabona. Even namanje asekhona, baphila, basi-surroundile around us, but unfortunately ngeke sikhona ukubabona with our own physical eyes, because the way bona badesignwe ngakhona akufanele ukuthi singababona. But uyabona, So now- sorry kukuvala. Yes. Tosi kancane ngingasho ukuthi cishe uyafana noma-Christian. Why ngisho njalo? Sorry. Mhm. Every time niya le, but ngibuthi question ngithi Umuntu makafuna ukuthandaza, uthandaza njani beside scripture? Oh, ubonga uNkulunkulu. Kanjani? Angimazi uNkulunkulu. I don't know. Ngathi You don't ngathi I know the people that ngihleli nabo ekhaya. Ngikhule emakhaya, they know nothing about iBhayibheli. We don't have money, we really poor. You understand? Sidonsa kanzima. We don't even believe in God. We don't even believe in prayer. We know nothing about God. We know nothing about prayer. We know nothing about church and everything. Senaku nyalo sengiyafika naku ku-environment yeso. You understand? Naku uthi wena ngifike ngiyakhalela, my brother, ngithi, "Eyi, ngitshela inkinga yami. I know ngiyaqala ukukubona." Ngifike ngitshela inkinga yami, ngidinga R5, you understand? Ngikuzwa kahle. Wena you tell me about praying. Wathi ngithi mina, sowuthini manje? Yeah, What's that? Yeah, ngithi mina hayi, uNkulunkulu So wena songitshela uzoprovide. wena uthi wena, no, go to a script. Ngithi, oh, no, inkinga futhi. Oh, then by praying wena mfowethu, number one, you will have to know ukuthi uthandazela ini. Okay, uthandaza kubani? Kufanele Uthandaza umazi njani? uNkulunkulu. Ngifuna uku-understand Yes, how do you- sengizongilapha. how do you need to Okay. do? Number one, nangabe ukuthi ngithandaza kubani, kufanele ngimazi uNkulunkulu ukuthi ubani. Ukuthandaza ukuthi ngimbonge, number one, ukuthi ungigcinile ngaba khona. Uyabona? Number two, kufanele ngimbonge ukuthi ungiphile le effort yokuthi ngibe nayo yokukwenza noma ngabe yini. Ngibuye ngimbonge futhi ukuthi ungidalele izulu nomhlaba, ukuthi anginisele imvula kuze kube nomhlaba, ngikwazi ukutshala ngidle. Uya understand? But le nto leyo iqhamuka from where? From the scriptures. That's the boring part mina about inkolo. Yazi ukuthi mina into Because inkolo, that's why kufuna ngikholwe kuqala ukuze ngibelieve, ngifuna So ngibelieve, you know. ngikholwe ukuze ngathi ukuthi le nto ikhona. Yeah, but Understand? then Lo muntu lo uqhamuka emakhaya kati lutho ngenkolo, kati lutho. Umuntu ekambongako every day ulo lombekela kudla etafuleni, ngumake wakhe kumbe ngubaba wakhe, nguye nkulunkulu wakhe lekambona with his or hers physical, you understand? Exactly. Mama, ngiyabonga, ngivukile, silele kahle. Ngilele njani mina? You understand? We communicate naye lo muntu Naye lo loyo, you muntu understand? loyo, yeah. Kufuna ngiyokha amanti nani nani, ngibonga le nature. Uma ngifike lapha ku-nature, ngicela kukha amanti. It's nature. Ngikhuluma nale nature, you understand? Loyo muntu lofuna ngitshela ukuthi mina kufuna ngene njani, ngulo lo ngikhule naye. Lo mbonayo. You understand? Lo And mbonayo. if umuntu ungamchallenge, that's a boring part. IBhayibheli, scripture challenge every time. Even la mem makafika lapha eklasini, you can't challenge man. That's the reason the system ilimate umuntu dismal, ukuthi lowo muntu loyo funa ayenjani, aye esikolweni, olahlekelwa masiko akhe, olahlekelwa inkolo yakhe, bomfaka inkolo yalomunye umuntu. That's the reason umuntu alahlekelwa ipower. That's the reason mawuthi kudala le nto lokuthi bekuma, what do you call this thing, ma-powers, ukuthi umuntu bekathandaza anise Njengaboshaka. imvula, bekenta nani nani, kwenta tinto tenteka. Nyalo kusondeke letinto leyo because basinikele basifikile, basinikele ukudla lokunama-chemicals, kuyasilimata every day. Basitshela ukuthi kufuna ungaye kokha amanti akuphi kuphi angcolile, basiniketa lawa lafa i-chlorine. What's silimele? That's the reason asinayo le power leyo. Uyazi ukuthi konke lokho kwenziwa yini ne? Uyakhumbula the time ngireverse kancane ngemuva ku-Iblis? U-Iblis wuye owenza yonke lento because him, he knows the day, the date of resurrection, ne? Yes. On the last day. So since yena that day bamxosha le, uyabona, sekangushayitani, sekutshentsha igama lakhe, sekangushayitani, ngoba before bekangu-Iblis. Uyabona? Yeah. So since he knew, that is why lezi zinto uzitshala kancane emqondweni kwakudala. Uma ungathatha ukubheka, for an example, i-TV la e-South Africa ifike ngaboma-1970 something. That is part of AI, just ukuthi ngoba bayi-injecta kancane kancane lezi zinto lezi. Ama-scientist laba esibabiza ngokuthi ama-scientist namhlanje, lokuhlakanipha loko bakuthatha kuphi? Kumdali. Umdali ukuphethe yonke le nto le, wabapha just ukuthi bona sebayenza ukuhlakanipha kwabo. Buka namhlanje ngale ndlela kungakhona wena mfethu. If you look around, simple thing, is it not what's been prophesied now? It is. Look at the cars ziduma, they roaring like big. Yeah, uyabona ama-drinks anama-dragon, it's written there. You know why? Because every time vele yonke into kufanele ibe khona bese kuba nomlando, uyangi-understand? But now njengalaphaya, sorry, on the la lama prophecies on the Bible esikhulunywa ngawo, ikuthumela ku-Quran. I-Quran ikhuluma ngento eyenzakala manje. That is why ngithi I oh, think, my brother, I think ngiyakuziba. Ngikuzwa kahle. I think we need to another episode esoyenda, ne? Yeah. We need to take back. We need to go, me and you, we need to go and research, ne? I'll take you back as well. So soqala back into ukuqala komuntu, create komuntu and everything before we Even starting kwayena uSathane. before we starting Even usathane asesenabazali bakhe azolwa lempi yakhe Yes, you yokuqala. understand? Yeah. Before sokhuluma ngento lekhulunywa muntu lebhalwe I will phasi, tell you. because le nto lebhalwe phasi iqhamuka kubantu abafana nami nawe. I will tell you. Yes, you understand? So nyalo into, that's why ngifika siyivale, siyivala about indzaba yengane, you understand? Yeah. About indzaba ye-government failing of failing of government, Government. failisha, you understand? Yeah. Yes. Ngize the way ngibuhlungu Yes, you ngakhona. understand? Because nyalo sothakhela letinye tetinto and Ngikuzwa kahle. leti-right, but namhla I think besingekho well Kulapho well sigcine sangena yeah, well lapho. well organized, sigcine sesifika lapha, you But understand? it's okay, into ephushela ukuthi sigcine sifika la, uyazi ukuthi why? Uyabona e-court na ungena uthama bakufungisa ngebhayibheli. That is why sigcine ngingena la. Oh, okay. Baphangisa ibhayibheli. Oh, abaphakamise leli bhuku labo kanti lebalona. Is it not the Bible? I don't know. I think it's the book of Babylon. But for now, asivale kanjalo, sothi uma sibuya Oh, okay. basikhona. So yeah, no, I no, don't know. Yeah. No, ngiyakuvuma wasibona bakufuna because mina, yabona mina, if I was having power, my brother, besokucala konke, even nelikhothi bengeke ngithi kube nemameli the state. Ukumelana nalezi zinto And lezi. bengeke vele ukuthi futhi kube nemajele, ijele yathi bekuba yini ijele le plazini yosebenza. Futhi nokusebenza bokuba kungekho, ngoba bese sinesikhathi sokuthi sicabanga ukudla and then sinesikhathi sokuthandaza, sibonga uNkulunkulu. Yes, bengeke sibe nesikhathi ukuthi Sibe because nyalo sodwa. ba-create yonke le nto labayi-create-ile lena ukuthi unabele impilo yalomunye umuntu, unabele imoto, unabele timpahla, Worldly things. Unabele everything, ugcine uba Kule situation esikuyo namhlanje, planteke ngeyimali, it's all about imali. So nyalo sipraise yini? Imali. Yes. Asapraise lo mveli kuqala lebakhuluma lekhona lokukhulunywa Kukhulunywa ngayo. ngayo. So that's the reason solo singathembi ukuthi khona. Kufanele sibuyise Because abantu. Funa sibuyise abantu. Bafowethu, buyani. Nidukile, sidukile sibaningi. Sidukile sibaningi. I'm One of also nathi unjust. Asazi lutho, mara silaphaneni. Indima le ndlela and ikude futhi, but then So in closing, sivala sithini? No, let's go and go deeper about imvelaphi yomuntu lomnyama, because asanabuntu. Sesilahlekele. You understand? Ngizonibuyisa, uNkulunkulu uzongigayida, bafowethu, sizobuyisana mani, ngathi sidukile la. Ah, sonke sidukile. Yeah, inshallah, uNkulunkulu sithandaza ukuthi akusize siphile. Inshallah kuye sizokhuluma ngale nto, siyilungiseni bafowethu. Lokho kwenzakele kwenzakele kwamanje, sibheke into phambili ukuthi So yabona yabona maningi nama-episode ethina siwena, because nale Quran neBhayibheli, another episode. It's still coming. Yeah, nyalo we need to take it back And then yeah, ukuthi umuntu omnyama u-invente kanjani gcine kuze create yonke le wesho wesho. Ngikuzwa kahle. Kula siyakhona. Awe. Well, thanks a lot. Bathi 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 ngesiMuslim mina ngani Ah, ngawubonga. Ah, noma ungathi alhamdulillah. Oh, okay. Yeah. Kona lokho. Sha.